Haleluya. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Crossroads, ndiyabulisa. Haleluya. Hallelujah. Haleluya, Crossroads. Haleluya. Jesus. Wehla Jesu, wehla. Walapha Sathane. Wehla Jesu, wehla. Walapha Sathane. Haleluya. Thank you, Jesus. Mandibulise apha kulo mhlaba wase-Crossroads ngegama lenkosi uYesu. Ndibulisa ootata bale ndawo, ndibulisa oomama bale ndawo, ndibulisa oobhuti noosisi bale ndawo, ndibulisa abantwana abancinane bale ndawo, ndibulisa wonke umntu kaThixo osondeleyo ngasekunene nanamhlanje egameni lenkosi uYesu. Igama lam ngu-Athenkosi wakwaBhovana, ndiyazalwa eCala. Haleluya. Ndazalelwa khona, ndakhulela khona. Haleluya. Ndafundela khona. Haleluya. Ndeza eKapa ndizokhangela isikolo. Haleluya. Okanye umsebenzi. Haleluya. Kodwa yonke into endiyayenzayo ndayenzela kwelaa cala. Haleluya. Thank you, Jesus. Icala laseCala. Haleluya. Hallelujah. Apho ke ndandisenza izinto endandisithi zintle xa ndizijongile. Haleluya. Hallelujah. Ndandisenza izinto endandiqonda uba ziyandikholisa mna emphefumlweni. Haleluya. Ndingazi ukuba ndiyalahleka. Haleluya. Ndingazi ukuba andihlelanga enyanisweni. Haleluya. Ndingazi ukuba andiqondi. Haleluya. Ndingazi ukuba ndisebumnyameni. Haleluya. Ndingazi ukuba ndihlele ezonweni. Haleluya. Ngoba apho ndandikhona into endandiyenza esenziwa ngabafana ndandiyenza. Ukubana bayasela nam ndandikhona. Ukuba basemantombini nam ndandikhona. Ukuba bayalwa nam ndandikhona. Akho nto nje esenziwa ngumfana endandingayenzi. Ukuba bayatshaya nam ndandikhona. Haleluya. Kodwa ukusuka kwam kwelaa cala ndandingamamkelanga uYesu, ndandingazani noYesu, futhi ndandingayifuni le nto yentsindiso. Ndandibahleka abantu abathi basindisiwe, ndandibahleka ndisithi abanangqondo. Haleluya. Kanti yayindim lo wayengenangqondo. Haleluya. Ndamuvela apha eKapa. Haleluya. Ndafika ndenza the same thing endandiyenza eCala. Haleluya. Ndafika ndahlobana nabantu balapha. Haleluya. Ndanetshomi. Haleluya. Eziselayo ndasela, ezitshayayo ndatshaya, ezinamantombi ndanamantombi, ezilwayo ndalwa. Haleluya. Ebusuku ndandingalala bandixabelele. Haleluya. Ndandibaleqa. Haleluya. Ndibaleqa ngezinto. Haleluya. Ndibaleqa ngezinja. Ndandifuna into elapha kubo. Haleluya. Noba yimfowuni noba yimali. Haleluya. Kodwa kwafika ilanga kwashunyayezwa uYesu ngabelungu, kwashunyayezwa uYesu ngamakhaladi empilweni yam. Haleluya. Ndafikela kuyiqonda le nto. Haleluya. Kodwa ekuqaleni zange ndiyiqonde. Sithi abantu bayandiqhatha, ndisithi abantu aba bathetha bayadlala ngam. Haleluya. Ndisithi abantu aba ayikho le nto abayithethayo. Kodwa kwafika izinto ndindedwa. Haleluya. Ndandingahlelanga namntu, ndandingenamntu apho ndandihleli khona. Iitshomi zazikhona kodwa ngelaa lixa zazingekho. Abakhaya abazalwane abantu asekhaya babekhona kodwa ngelaa lixa ndandingekho. Kwafika ilizwi lenkosi, lafika lahlala empilweni yam, lathi ngomso hamba yecaweni uyosindiswa. Haleluya. Hamba bokhangela uYesu apho afumaneka khona. Haleluya. Ndahamba ndayofumana uYesu, ndafika ndaguquka izono zam, ndafika ndamamkela uYesu. Lokwakuthethwa ngaye kudala ndisithi bayandiqhatha aba bantu, lokwakuthiwa uyaxolela izono, lokuthiwa uyamxolela umntu omtsha, lokuthiwa uyamlungisa umntu omtsha, lokuthiwa uyamenza umntu omtsha abe nento ayiyo afune nguThixo. Nam ndiyafumana lo Yesu, wafika wangena empilweni yam, wafika wahlala empilweni yam, wafika wahlamba izono zam, wafika wasusa izinto zazindithwele, ubunzima bam ndinabo, umfana ndandinaye wasusa uYesu. Ndangenwa nguYesu, ndaphelela kuYesu, ndafika ndahlala kuYesu, uYesu wahlala kum. Ndahlala kuYesu, uYesu wahlala kum. Ndazinza kuYesu, uYesu wazinza kum. Thank you, Jesus. Namhlanje ndizomemezela nje lo Yesu. Hallelujah. Apha ebusuku nje ndizomemezela nje lo Yesu. Yesu ohlalayo. Ngoba ingxaki ikhona. Nkosi. Ingxaki asinayibaleka yona ikhona. Hallelujah. Ukuba isono sikhona apha emhlabeni. Hallelujah. Esaqale edeni asikapheli nangoku. Kodwa ingxaki abantu bahlele esonweni. Hey. Sizozisa lo Yesu osusa abantu esonweni. Sizozisa lo Yesu obuyisa umuntu ekufeni My God. amvuse. Thank you, Haleluya. Sizozisa lo Yesu othi xa uneento zakho ezikuhluphayo afike angena yena asuse zidede ecaleni. My God. Haleluya. Thank you, Jesus. Sizaya ezulwini Yes, Jesus. ngegama lenkosi Yesu. Hallelujah. Safunda nje ivesi ibe ithe xa niqala ingxaki ikhona. Haleluya. Yes, Jesus. Eyaqale edeni. Eyaqala Ilizwi lethu salifumana kuYohane uchapter nguchapter 10 ivesi ngu-10. Haleluya. Hallelujah. Sizawufunda nje yona yodwa. Ndicela umntu ozandifundela andifundele kunoncoko kwesa sixhosa sitsha. Haleluya. Sele Kunoncoko. litshabalalisa. Haleluya. Andifundele nje loo vesi yodwa. Ndithe xa ndiqala ingxaki ikhona. Jesus. Oh, yes, Abantu bahlele Lord. engxakini. Ah. Kodwa sikhona isisombululo. Hallelujah. Namhlanje sisisombululo. Yeah. Ubona kule ngxaki ikhoyo ikhona icebo. Hey. Kule ngxaki ikhoyo ukhona umlamleli. Khona Haleluya. Ngicela nifundele zasifundele Oh, ngegama yes, lenkosi Jesus. Yesu. Egameni likaYesu. Ncwadi kaYohane Jesus. chapter 10 verse number 10. Sela lizele kuphela ukuba libe lixhele litshabalalise. Cela umphindele sisi. Isela Isela lizele kuphela ukuba libe lizele kuphela ukuba libe lixhele ukuba lixhele ukuba litshabalalise. litshabalalise. Nandizele ukuba abantu babe nobomi Ndizele ukuba abantu babe nobomi obona bupheleleyo. obona buphelele. Ubomi esabunikwa yedeni. Ah, uYesu uthetha ngabo apha. yho, Kwenzeka isimanga isimanga. eEdeni Jesus. ukuba abantu ababehleli kakuhle noThixo Yho, bengahlelanga ebunzimeni, bengahlelanga kwizinto ezibuhlungu, bengahlelanga entlungwini zabo, shu, bengahlelanga kumvandedwa wabo, bengahlelanga kwintlupheko, bengahlelanga ebunzimeni, hey, behleli noThixo. uThixo ahleli kubo nabo behleli kuThixo. hey, Kodwa kwafika isela, Nkosi. lafika isela, Hey, Nkosi yami. lafika isela lasusa abantu, labasusa kuThixo. Shu, Nabe nditshilo ndathi ikhona ingxaki. khona Jesus. Isela lisenengxaki. Hey, Ingxaki lisuse abantu kuThixo. Hallelujah. Lize lasusa abantu labanika ukufa. Yho, Isela. isela. Nakule ncwadi sifunda kuyo Nkosi yami. sithetha uYesu uthetha ngabantu ababini. Jesus. Uthetha ngesela ukuba libe. Haleluya. Hallelujah. Isela lona lizele ukuba libe. Haleluya. Hallelujah. Isela emakhayeni ethu lizele uba libe. Yeah. Haleluya. Amen. Isela empilweni yakho lizele uba libe. Haleluya. Amen. Isela empilweni yakho lizele ubana libe. Libe. Lizoba ikusasa lakho Amen. elalibekiwe edeni. Hallelujah. Wathi uThixo nawuhlala nami. Jesus. Kodwa isela lona lizele uba libe. Alizanga nje uba libe, kodwa ulizele uba lixhele. Jesus. Alizanga lizoxhela igusha, kodwa lizoxhela umntu. Liyamxhela limbulale. Jesus. Alizanga lomxhela kodwa lizomtshabalalisa. Jesus. Alizanga zomtshabalalisa nje, lifaka izinto zokuba umntu atshabalale. Yo, Ukufa kukhona. ukufa. Isono sifakwe lisela Yo, ukuba umntu afe. Hallelujah. Afe phila. Ukuba umntu afe, afe bona. Ukuba umntu afe, afe hamba. Jesus. Isela lifaka isono Yo, lokuba umntu asesonweni athinjwe, abiwe, yo, atshatalaliswe, abulawe. Kodwa uYesu Losizommemezela namhlanje uthi yena uzotsala abantu abasebiweyo, uzotsala abantu abaqheliweyo, uzotsala abantu abatshatalisiweyo, uzobabuyisela kuye. Athi yena uzele ukubana babe nobomi, abuphelelanga bubomi, kodwa bubomi obungunaphakade. Uzomemezela loo nto namhlanje ukuba ubomi obu abuphelelanga apha, iphelele emazulwini apho yena uYesu ahleli khona. Amaphana ayabizwa, elabiweyo, amasela ayabizwa, abaqheliweyo, amagintsa ayabizwa, abatshabalalayo abasezolweni bayabizwa, babizelwa kubomi. Hayi nobo balapha, kodwa babaphakade. Yesu ukubomi obungunaphakade. Uzomemezela uYesu onikisa ngobomi obungunaphakade. Ukhona ubomi, bizwa ngoYesu. Nawe uqheliweyo, nawe ubiweyo fakazolweni, nawe utshatyalalisweyo, ikusasa lakho liphelile, kodwa uYesu uyakubiza mntasekhaya. UYesu uyakubiza, elibiweyo, elitshabalileyo, elutshisiweyo, olufele ezolweni, uyabizwa. UYesu uzakunika ubomi, uYesu uzakunika ukuphila, uYesu uzakunika impilo entsha, uYesu uzasusa engxakini, uYesu uzasusa ekufeni. Simemezele uYesu, simemezele uYesu, osisa ubomi obuyinaphakade. Uyasa awufumani bo, kodwa ufumana obungunaphakade. Ndithe ingxaki ikho, sizosusa loo ngxa. Umnye ozawususa ingxa, umnye ozawususa abatshabalalileyo, umnye ozawususa ababiweyo. Isono sibabili abantakwethu, isono sibabili ababhuti bethu, ootata bethu baphume emakhaya, oomama bethu bashiya imizi yabo, abantakwethu bangene ezolweni, bangene ekufeni, kodwa sizomemezela uYesu apha eCrossroad uzisa ukuphila. uYesu uzoxolela izono, uYesu uzosusa zonke izono, uYesu uzothwala zonke izono. eCrossroad nawuthwalela nguYesu, eCrossroad nawunika ukuphila nguYesu. Haleluya! Umntu ayagusha, ayabhokhwe, ayokomo, angomanzi, ayo-oyile, ayisoprofeto, kodwa nguYesu. uYesu yedwa enganxikwanga nanto. uYesu ebethelele emnqamlezweni, ngoba wazithwala zonke isusu lwakhe ngamanxeba, saphiliswa. Ewe besifile, ewe besidukile, ewe besithinjiwe, ewe besitshatyalalisile, kodwa uYesu uzocima amatyala, uzohlamba izono, uzosusa zonke. Amakhaya ethu, ootata bethu bayabuya, bayabizwa nguYesu, bayafuna nguYesu, bayafuna ubalatha izono zabo. Yo, siyaxolela. Thank you, Jesus. Yo, Jesus. Hallelujah. Yo. Hallelujah. Siyaxolela isono batasekhaya. Baba bayaphiliswa. Nkosi Yesu. Abangaboniyo bayabona. Amen. Abafayo bayaphila. Nkosi. Ngoba yena uYesu uzile. Hallelujah. Uzolungisa Nkosi Yesu. ubomi obungunaphakade. Hallelujah. Uzabufuna ubomi. Thank you, Jesus. Thatha uYesu. Thank you, Yesu. Uyafuna uhlanjwa isono. Thank you, Jesus. Thatha uYesu. Yesu. Uyafuna ukuphila. Thatha uYesu. Thatha uYesu. Zonke izinto zinikezwe yena. Oh, yes, Sondela Lord. mvangeli. Yo. Zonke Sondela. izinto. Zinikelwe yena. Sizothandaza. Hallelujah. Naku Yesu. Naku Yesu. Naku Yesu. Phakanyelwa iBhayibhile mayisithi uke wafika uYesu wafika kwindoda eneminyaka ingaboni. Jesus. Uke wafika kwimfama wayivula amehlo ngoba yayihleli ebumnyameni, yayihleli ekufeni, yatshatyalaliswa, ikamva lingabonakali. Wafika uYesu, ithi iBhayibhile wayivula amehlo bamangala abantu. Ithi bayiqhubeka abantu bembuza wenze njani, uthi andiyazi, kodwa endiyaziyo bendingaboni, kodwa ngoku sele ndiyabona. Avulekile amehlo, azavulwa amehlo akho namhlanje, uzavulwa. Oh, yeah, avulwa amehlo. Yeah. Tshabalalisile uSathana. Uhleli hayi bomntasekhaya ebumnyameni kunaloo tata, ithi iBhayibhile wayehlala isizothandaza. Haleluya. Iminyaka ekhula kuthiwa kwakufika isithunywa, haleluya, siwagxobhagxobha amanzi, kodwa ngelanga elilodwa ufika uYesu empilweni yakhe. Thank you, Jesus. Ukuhambela nawe udala ubona egxotshwagxotshwa amanzi abantu, izinto zisenzeka zingenzeka empilweni yakho, kodwa namhlanje ubulinde kanye lithuba, ubulinde kanye nemini yanamhlanje. Yasekhaya, nali ithuba lakho lifikile. Kudala utshatyalaliswa, usekufeni. Nali ithuba lakho. Nali ithuba lakho. Sizothandaza nabantu Sothandaza. abathi namhlanje kudala ndisekufeni. Sizothandaza nabantu abathi namhlanje kudala ndingaboni. Hallelujah. Lifikile isela noba izinto zakho ubomi bakabambeli phambili Hallelujah. ngenxa yokuthi latshabalalisa isela, langena ladla ifemeli yakho, kodwa namhlanje nabubomi sizebantwini abafuna ubomi. Sizathandaza nawe ndasekhaya. Uyabuya. Uyabuya, funa abantu ababuyayo. Sengathi ungaphakamisa isandla kule ndawo kuyo, uthi uThixo mayithetha ngoIsaya uthi ndiyenza into entsha futhi ndiyenza ngoku. Wena lindeleyo, sengathi ungaphakamisa izandla kwindawo kuyo. Thetha nabantu abafuna ubomi. Asithathini abantu abaphilileyo. Sifuna abantu abafuna ubomi. Sifuna abantu abadiniweyo. Abedliwa kusathana. Thank you, Jesus. Iminyaka. My God. Nabu bomi. Nabu bomi. Nabu bomi. Nabu bomi. Nabu bomi. Nabu Oh, bomi. Jesus. Sivala amehlo wethu. Yini Nkulunkulu. Mfoka mthathu uzawuthandaza. Yeah. Sivala amehlo wethu. Siwavale sonke. Oh yes Jesus. Siphambi koThixo wamazulu. Oh. Kule meko yothandaza sikuyo. Jesus. Ndifuna uthandazela umuntu. Ah, Umuntu othi Yesu ndinguyelo. Yesu ndingena. Ndiyakudinga ebomini bam. Mighty Jesus. Ndifuna ubomi. Ah, Ubomi bam bubiwe. Jesus. Ubomi bam bulahlekile. Ulahlekile. Kodwa Yesu ndinguyelo. Ndinguyelo. Ndiyakudinga Yesu. Ukuba undibuyisele ubomi. Mighty Jesus. Ndifuna loo mntu olula isandla sakhe. Yeah. Loo mntu uthi Yesu ndidinga wena. Dinga wena. Ubukhona